Ngikuthande ngolujulile uthando olujula okwedlula iziziba ezesabekayo. Ngiyazi hlezi ngikutshela ngiyakuthanda okungenzeka wena ubona isicefe kodwa nami angizenzi uthando olugijima phakathi kwami alivumi ngithule. Mntana omuntu ngiyakuthanda. Wena uyisihlahla esikhula duze nomfula noma kufika ubusika sibuni kuze kube namhlanje ngiyazibona izithelo zothando lwethu. Mina ngithi ngifuna wazi ngawa ngesabi lutho futhi nabangilwisayo ngizokulwela kuze kube sekupheleni kwezinsuku zami ngoba olwakho uthando selufana nokuphila kwezinsuku zami. Yebo ngiyavuma uyintombazanyana kodwa mina ngisakuboni kanjalo ngoba ngibona owesifazane oqotho ofike wanakekela eyami impilo. Nami namhlanje ngizizwa ngiyindoda ngiphelele. Ngibona ikusasa lami kuwe, ngibona umama wabantu wami ozobakhulisa ngesizotha nangenhlonipho. Phela wena ngingabazi nakancane uma ngingakuveza ekhaya bengajabula. Eqinisweni akekho umuntu wesifazane olunge njengawe. Yazi noma umoyizela uba sengathi umoyizela phakathi kweyami inhliziyo. Ewu kodwa mntana omuntu ngenzani? Yimina ubulldozer le nkondlo ngisacela uyilalele ngenhliziyo enentokozo uthokoze uma unganankinga ungayizwisa nothokozile. Sithandwa sami ngifuna wazi ukuthi ngingakufela ngingangena ngisho emphandwini wezingonyama ziyidikadike inyama yami kodwa umphefumulo uyohlezi unawe. Ubulldozer lo othandiweyo wakho ngisacela le nkondlo ilalele.